Mhlawumbe izwa nge-mix eshawa uSphaza DJ, you understand? Ziningi indlela zokuthi sigcine isiqoqane. Nangumuntu omusha ufikile kwiMbokodo FM, uSphaza DJ hambisana no Mr Vibe, bamnikeza ithuba imbongi yamahlubi kwi-slot, wafika wahaya. Sicela nani nimnikeze ithuba. Uthola kanjani, chief? Mina mfethu, ngikhona mfethu ku-YouTube, bangibiza ngembongi kakhokho. Futhi mfethu, uma ufuna amavidiyo ami kahle kahle aphelele mfethu, uzothi usiba lokhokho, ngoba i-group yethu mfethu, ngiphethe abanye sonkondlo mfethu, abantu abayenzayo mfethu into, abantu abawakhiphayo amaqiniso. Bese Facebook page mfethu usiba lokhokho, naku-Twitter, naku-Instagram usiba lokhokho mfethu. Inamba engitholakala kuyona 064 878 5720, 064 878 5720. Ngiyabonga. Ah, mfowethu, inkondlo yakhe inamandla, iyangithinta kakhulu, ngathi ngimuzwa wena Sphaza DJ. Yabo lonto leyo. Then I think it was 2 weeks back, yabo, ngamuzwa bethi kwezinye zey'kole bethi haya, ngasho ukuthi no, siyamdinga emsakazweni wethu iMbokodo FM. Wathi ayilethe le Ngathi nsizwa. ngiyayidinga le nsizwa. Bekumele ize last week, yazi last week kwezowenzakalani? Kwazwala usisi wami lo ngihamba naye namhlanje, ngihamba nosisi wami owangiqamba igama, wakalibe usisilibeyiso. Understand lonto leyo? Uyena wakuphi igama elithini? Uthepho. Yabo njengoba nguThepho. Njengoba plus wena umuntu ongibiza Waphiwa kahle yena. wena mfethu. Thepho the Uyena Thepho owangiqamba list. ukuthi uThepho the Thepho list. Idlozi okhokho bami bafika kuyena elele ethu ebuthongweni, yabo. Bathi hayi, uThepho lo. Waphupha uma ebelethe ingane eyomfana, igama lakho kuThepho. Kanti uma ngempela Ngingazi ukuthi ukhulelwe. Engazi ukhulelwe njalo umakhosi wayemncane. Kanti uma ngempela usesibhedlela uyabeletha, uthola ingane yomfana. Kwabena kwathiwa hayi, usisi wakho useqambile uThepho. uThepho. So namhlanje mfethu asikwazanga ukuthi i-celebrate kahle i-birthday yakhe ngenxa yezimo ey'ningi. And mfethu i-weekend yami Sesi-celebrate la. lodwa. Busy. UManqine Nyathi, elinye lama-artist obade sinalo mfethu, commit suicide last week, kade sombeka endlini yakhe yokugcina Ah, namhlanje. mfethu, Yabona nje wow. mfethu, bengikhona ngimvalelisa. Yazi mfethu, usasho on that note, kukhulume omunye u-pastor, I can quote, angifuni ukusho igama lakhe, wathi into esiyinkinga esibhekene nayo.